Yehlukene imibono yababukeli mayelana nalolu daba. Mina ngibona kusazofana nje abasazongena abantu la ngokusengekho emthethweni ngisho amasosha ngaba khona bayezehluleki nje ngoba vele nasekuqaleni abavele suke khona amasosha eborder gate kodwa still abantu bayangena ngokungekho emthethweni la eSouth Africa. Lolu uphiwo lusiza kakhulu ngoba baningi abantu abalapha eMzansi Afrika abangekho emthethweni abuyisele emuva babuye nemincwadi ezibagunyaza ukuthi belapha emthethweni eSouth Africa ngoba kuningi abafika nakho okubugebengu nokuyizidakamizwa. Asimandi ukuthi beze la kodwa kufuneke umuntu abe namaphepha and then kwamele laba sebekhona la bathathwe babuyiselwe emazweni abo so that bazolungisa amaphepha abo wokuba ngapha. Hayi msakazi lutho mina ngilibona uzolekelela ngalutho lelo hlelo lewo mbutho ozosungulwa ukuvimba imingcele ngoba labantu bangena intuba zonke bangena ngemfula bangena ngemingcele kuzophela ukuthi bengene ngokungemthetho uma ukuthi umbutho wezokuvikela uzoqinisa ezokuphepha futhi ungamukeli intshontsho kulabo abangenazo incwadi. Number 2 nalabo esebela eMzansi ngokungemthetho umnyango wezasekhaya Home Affairs kumele iqinise umthetho ubakhiphe bengene ngoba sebenamaphepha okungena.